uNkulunkulu akakulonde ekubusise kama kupastor uThembile Mofleki. Inamba isense kuphela uma ungumlandeli, uma ungayena umlandeli incela uyizibo ungayisebenzisi ungangifoneli futhi yabo. So sibheka la inamba isenze kuphela ngo-96 mama ma-call nje WhatsApp. Luxole bani uthi xa uphupha umphakela wena usho umuntu ongasekho-ke nokho kusho ukuthi ngiyamkweleta noma yena uyangi-owner ngoba kabingelela kaceli futhi isayila ngiyamkweleta mina or uyangi-owner. Ungiyezi order njengamanje yabona. So ngokwesintu uphupha umuntu ongasekho so number 1 ngokwesintu uma uphupha umuntu ongasekho kuwuphawu oluhle uma umphakela ukudla olusho ukuthi umufi udinga ukuthi umenzele isithebe. Abanye bangathi mhlawumbe ungamenzela noma iladi maduze kodwa kuyakhomba lokuthi ukhaleleka into eyisithebe into engumsebenzi wesintu. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu ongasekho kuwuphawu oluhle noma umphakela ukudla lusho ukuthi kunomsebenzi wesintu okhalelekayo okungenzeka kumele wenziwe uwe noma wenziwe ekhaya. 3 kuyenzeka uma umuntu uphupha umuntu ongasekho kuba uphawu olungelubi noma oluhle uma umphakela ukudla olungavela ngoba kade nisanda kwenza isithebe noma kade nisanda kwenza umsebenzi wesintu noma kade nisanda kwenza iladi bese livela leli phupho umbono umnikeza ukudla okukhomba ukuthi lowo msebenzi loyo noma lelo ladi lelo limukelekile edalweni noma lamukelekile esidalweni okade usenzele lelo ladi noma lowo msebenzi ngoba abanye abantu baye bethi bengaze umsebenzi wesintu emva kwalokho ebone ephakela abantu bedla abona abantu bedla noma ephupheni lezi abantu ukudla abona abantu bedla okusho ukuthi lento la yenzile ihambe kahle iphumelele. Siyabonga besibheka la uphupha uphakela umuntu ongasekho ukudla. If you dream of seeing yourself giving food to a deceased person, siyabonga. Siweni phansi lematulu, kuleka kuyo